Kaloku nginibingelela bafowethu kwiSibani Media kusewena ubonga lo bafowethu. Ngizothanda ukubonga bafowethu njengoba ngihlale ngibonga, ngibonga iminikelo yenu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Cha ngiyabona ukuthi namhlanje ngigqoke isigqoko esisha ngenxa bafethu yothando lwenu. Sizokunivezela kancane konke okusha bafowethu. Ngiyadlala bafowethu. Bafowethu sibhalelwe la u-Andiso unenkinga bafowethu. For uma wakhe uboshiwe. Kushuthi bebedlala umholiswana lento ukuthi ngenyanga imali yakubani, ngenyanga iyakubani, ngenyanga iyakubani bowomakhelwane endaweni. Kushuthi umaka-Andiswa kuthe sekufanele imali ize kuyena. Umuntu ebihlala kuyena imali ebiqoqwa uyena. Ebiyiswa kuyena isiphelele isiya kulowo muntu eya kuyena. Wava wathi imali ilahlekile. So umaka-Andiswa agcine ecasukuyeleke ebona lo mama uthi imali ilahlekile. Impilo iyashintsha kulo mama uthenga ifenisha, uthenga yonke into ongayicabanga ngaphakathi endlini, ufaka no-ceiling board, into ekade zingekho ngoba ngathi bekuyimali enkulu impela. So wadinwa kumaka-Andiswa wahamba wayothatha zonke ley'mpahla ngendlela abade sedinwe ngayo ukuthi ngeke ukuthi ngathi kulahleka imali kade kufanele ize kumina, kodwa wena sowukwazi ukuthi uhambe esitolo, uhambe olanda iy'mpahla ey'ngaka endlini. At least iwayo unganginikezanga noma uhafu-ke mawukuthi kuthi ngempela imali yalahleka. Kodwa-ke bafowethu ngoba u-Andisa ukhona, ngizomcela nibingelele mese naye asichaze isitori, sibone ukuthi mhlambe sokwazi yini ukumsiza. Sisi wami unjani? Ngiyaphila. Ngikhona mama. Yena ubongaleni nibhalele sisi wami kwiSibani Media. Ngisacela ulandise ababukeli into edala ukuthi uzugcina usubhalile iSibani Media ukuthi ngabe yini ma? Okokuqala ngibabingelela ababukeli njengoba sesishilo ubhuti uthi igama lami ngu-Andiswa. Nginenkinga la uma wami usejele, uboshiwe ngenxa yokuthi wahamba wayothatha iy'mpahla kaZandile. Bebedlala isitokfela somholiswano, uthe imali isizoshaya kuma wami wathi umakaZandile imali urojiwe. Kwayisitori nje eside engafunanga nami ukusilandela ngoba savele nje sangicika. Sengizwa futhi uma sekuthiwa uhambile wayothatha iy'mpahla. Shuthi wathi umakaZandile wafika namaphoyisa wabosha uma. Manje bengisacela bandla ukuthi ungikhulumele noZandile ukuthi asule icala ngoba uma wakhe naye wayidla imali. Lokho abakufihli ngoba ngiyababona nje baya endlini bayakha, bathenga ama-microwave, ama-T_V, wona lama-microwave lawa bawathathe ayethengiwe masha, amafriji, imibhede. Ngiyabona nje ukuthi hhayi bandla Nkosi yami kuningi. Mhlawumbe uma ungalinganisa nje le mali mayinazo plus beyingakanani nje? Imali abezoyithola mhlawumbe ku-10,000 noma angazi nje ngoba nami bengingekho bengingazi kakhulu about isitokfela sabo. No, ake sithi mhlambe beyila ko-50,000 ngoba phela ngeke athenge lezi zinto lezi ngo-10,000 yabo? Bese-50, ya ngingasho 50 njalo. or plus. Yebo. Okay. Manje wena ufuna sikusize ngokuthi uZandile ayocisha icala. Yebo. Akekho mhlawumbe omunye mhlawumbe ubaba wakhona noma uZandile wena umjwayele okwazile ukukhuluma naye noma uyena obona ukuthi ungakwazi ukukhuluma naye beside abanye abantu bakhona abadala noma sekusele yena yedwa kwabo? Ngibona ukuthi ngikhulume noZandile ngoba uyena benoma wakhe abafika namaphoyisa. Yebo ekhaya babopha. Futhi Mhlawumbe uma futhi ngizwa ngathi uyena onamandla kakhulu obekuyena kakhulu oshesha kakhulu ukuthi ubizwe amaphoyisa. Yebo. mhlawumbe futhi singakhuluma naye mhlawumbe udaba adlulisele kwabadala mhlawumbe kube ibona abalentozayo. Okay, hhayi ngiyabonga. Babukeli emakhaya ngicela nithi niyasizwa isitori sa-Andiswa. Bafowethu ngizocela ukuthi sizame ukuthi simlande uZandile naye ke sizwe isayidi labo ngoba mhlawumbe kungenzeka lesi sitshele u-Andiswa ukuthi mhlawumbe akusilona. Ngiye ngithanda ukuthi ngiwayizwe wonke amasayidi ukuze ngibhalansise nami ngibone ukuthi kuphi la engasiza khona. Siyabuya manje babukeli ningabaleki. Balandeli beSibani Media, usefikile-ke uZandile nje kade ngishilo bafowethu.
Zandile sisi wami njani? Ngikhona. Ubukho semncane yazi? Mhlawumbe wangichazela nje ngoma wakho, uma wakho uhlobo lomuntu kanjani? Awu, umama nje esontelayo, umama nje ufana njengabanye omama. Isonto mhlawumbe kuliphi ibandla? Eweseni. Eweseli? Ngigcine nini ukumbona? NgoJanuwari. Uhlalaphi kanti? Angimazi-ke njengamanje ukuthi uhlalaphi. Nihlala ngokuhlukana noma wakho? Yebo. Wena mhlawumbe wenzani? Uyafunda wenzani? Yebo, ngiyafunda. Kuphi high school noma? DUT. Okay, mnyama ngaphi? 21. Okay. Uyamazi usisi engihleli naye? Yebo. Maze lapha? Owangasekhaya. No. Khona istory usisi aze naso lana. So kahle kahle uyena nje osibhalelile mntanami. Sengicishe ngakhohlwa mina ngubonga mntanami wakaMkhize ngaphansi kwesibani imithi. Ngiyaxolisa nje ukuthi ungazichazi. Sengingena odabeni. U-Andiswa usibhalelile wathi khona isicelo afuna ukuzosicela kuwena ngoba ukhathazekile ngendlela asephila ngayo. Uyabona ukuthi uzokuvulwa nezikole. Ngazi uma wakhe washo wagcina mana naba nezinkinga kanjani uma wakhe agcina seboshwa. So kodwa ngizodidela yena ukuthi azikhulumele nawe. Ngibona ukuthi udaba limisa kanjani mina ngoba sengingenelela lapho mhlambe ngaboni khona ngasolinye. Sisi Andiswa. La ngibhalelile ukuthi Uthunya usizo nje ungesabi mntanami. ngizocela ukuthi ukuthi usule icala ngoba wawazi ukuthi wawubopha uma ukuthi wathatha i-TV ne-microwave. Ukuthi isizathu sokuthi azathathe i-TV ne-microwave ukuthi uma wakho wadla imali yakhe. Kwaze kwaba ukuthi uyadinwa-ke umana wazohamba wayothatha i-TV ne-microwave. Bengisacela bandla sisi ukuthi usule icala. Ikona nje lokho engigqamisa kakhulu ukuthi usule icala. Lokhu kwemali angeke ngikusho kakhulu. Ngiyakuzwa, alikho icala engizokwazi ukuthula ngoba uma wakho wafika endlini wazothatha i-TV ne-microwave eyayithengwe yimina, ingathengwanga uma. Sengizwa ngabantu sengibuya ukuthi uma ubaleke nemali yabantu esitokfela kanjani kanjani. Wazizwa unjani nje i-microwave le njengoba nanakha nayithathaphi imali? Imali yami, imali ya-NSFAS engangithenge ngayo i-TV ne-microwave. Singarenovate indlu leyo mali leyo? Eyami mali eyenza lokho ekhaya. Nemali Akuyona imali yama. Wathenga namafriji nemibhede nama-TV no-microwave. Ngemali yami. Yingakho ngathatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiyobopha uma wakho. Ngokungenelela nje mntana mhlambe kanti imalini ya-NSFAS eniyithulayo ungazi ukurenovate indlu uthenga ama-fridge nama-TV. Mina ngathola 22,000 ngenxa yokuthi u-NSFAS bengawutholi unyaka wonke ngize ngawuthola ngo-October. No, izona-ke lezi zinto iyona le mali okwazi ukuthi wenze ngazo lezi zinto. Yebo. Manje uthini-ke kule nto esicelo sa-Andiswa for ukuthi uhambe usule icala? Angeke ngikwazi ukulisula icala ngenxa yokuthi ngifuna lezi zinto abafika endlini bazoyithatha. Andiswa, cela ukuthi uyamuzwa. Kwakona lokho endlini mina ngifice kukhona i-microwave, i-TV angiyazi. Into esingabuyisela i-microwave, i-TV nje angiyazi. Inkinga kuzona izinto anithathanga i-microwave kuphela, nathatha ne-TV ne-fridge. Cela uzwelane nami. Uzwelane nami nje la nawe njengomuntu wesifazane. Ima-ke Zandile, Andiswa, angane uZandile uyasho ukuthi if ngingabuyisa le mpahla enayithatha angalisula icala. Manje wena uthakazulane nawe kanjani ubungafuni futhi ungayibuyisi khona i-microwave, i-TV njengoba ngisho ukuthi khona i-TV kuphela. Angiyazi nami. Kanjani ibe yathathwa yinini? Uma wakho uthini yena nge-TV mombuso? Akazi naye. Nginje i-TV yasekhaya ngeke ngiyifice. Nje kusuke
ungahamba uyobheka Ngicela ukuyithola-ke i-T_V, ne-microwave, ne-fridge ukuze ngikwazi ukuthi ngisule icala lama wakho. khona i-microwave kodwa mina ngisasho namanje. Ifriji liphi ne-T_V? Ifriji likhona ne-microwave, i-T_V engekho. Abangani bakho ngoba bethi uma wakho wathatha izinto ekhaya wayisa kimi, Abangani bami wena emva kwalokho lezo zinto wayithatha wayisa endodeni yakho. Endodeni yami nini? Angazi Njengoba mina. ngisho ukuthi ifriji likhona ne-microwave ikhona, Mengase i-T_V siye ayikho. endlini yalo mfana ojola naye ngeke sithole yini i-T_V Cha, ngeke yasekhaya. uyithole. Oh, Uzobe ungene akunami kanjani ngalikho kuleyo ngicale ndlu leyo ngizokwazi endoda ukuthola yami? ukukusula. Uzobe ungene kanjani kuleyo ndlu leyo? Cha phela angani wena ufuna ukuthi kusulule icala. Into ezoda theze yilapha ufuna iy'mpahla ezathengwa imali yakhe. Uzoyithola iy'mpahla. Ikhona ifriji ne-microwave Ngizobe- akushoyo. Udinga ne-T_V njengani wena futhi ucela ukuthi ucela usulele icala kodwa manje kunezinto futhi ogoloza Mina nazo. sesicela bandla udlelane nami. Uma wami angazi yonke into nje isinzima ekhaya uma engekho. Cela ulokhu njalo. Lokho mhlawumbe Bengicela nami-ke singakhuluma. ningizamele ukuthi ningitholele Ngiya- yona i-T_V cela ungilalele. ukuze ngizokwazi ukuthi Lokho mhlawumbe ngilisule icala. singakhuluma mase ukhona uma. Uzwelane nathi kumanje ekhaya nje kuyabanda. Ayikho into ejabulisayo, ayikho ngisho into ehlekisayo uma engekho. Lokho singakukhuluma mhlawumbe mase usula icala. Ngikwazi ngilisule icala i-T_V ingekho. Bancane Zandile. Okuyikuphi mhlawumbe engingakukhuluma mase kubuya uma wakho? Ukuthi asho ukuthi i-T_V kephi. Uma wakho eboshwa i-T_V ibingasekho vele? Yebo, ingasekho. Ngazi uNazandile uthini? Hhayi ngiyamuzwa ucala ngizolisula kodwa izinto kufuna kuqale kufike izinto zami ekhaya bese ngihamba ngilisule icala. Mina mhlambe angazi singenza kanjani mhlambe sizame ukuthi siye kumuntu mhlambe obonayo. Ngiyohlola ukuthi i-T_V ingakephi. Ngiyacabanga. Obonayo kanjani? Ozosho ukuthi kwenzakalani. Awusho ukuthi uma uyakhona. Senayihamba izinto zesizulu. Siyayihamba ngoba siyayifuna i-T_V kanti kwayinkinga manje mese kumele kuye kumuntu ohlolayo. Nalowo futhi umqondo o-right. Sizohamba siye kumuntu ohlolayo bese asitshele ukuthi Uzobe i-T_V senzani lo kahle muntu kahle ohlolayo? ikephi. Uzobe senzani? Uzobe seyasitshela ukuthi i-T_V ingakephi. Oh. Uthini uyavumelana nalokho noma uvumelani nakhona Andiso? Angifuni ngisho uvumelani nakho. Okay. Kushuthi indaba yecala ake sivale le Hlaba page. uma uyazi ukuthi Okay. i-T_V kephi. Ake sivale-ke lento. Uma wakho mose ukuthi uyazi ngicani thina usibize isibani media wena ungakahleleli ukuthi ulungiselwe lento. Ngamhla sowazi Cha, uzophinde ngithi futhi mina cela ngibuze uma ukuthi i-T_V kephi. Sizombuza. Before nihambe ne. no thina asikwazi Uzobuza ukubuza Uzobuza uma wakho. kanjani kube kuwena ongibizele amakhamera. Ngiyothi ngiyasho mina ukuthi i-T_V angiyazi. Khona i-microwave ne-fridge. Mhlawumbe uma uyakwazi lokho. Ngicela nivele ningibuyisele lokho okukhona. Ngizobe sengihamba ngiyolisula icala bese ngitshela uma wakho ukuthi angitshele ukuthi i-T_V wayisaphi yona. Noma Mhlawumbe wayidayisa uyayithola, mhlawumbe noma uyayithola. wenzani ngayo ngifuna yona kodwa. Ngiyakuzwa. Uma uzoqale nje ulokhu njalo usula icala. Ngingajabula kakhulu nami. Mhlawumbe kwayona leyo T_V ungayithola. Mhlampe ngayithola. Uqonda ukuthini mothi mhlawumbe angayithola i-T_V? Mhlawumbe uma uyazi ukuthi i-T_V kephi. Ngendlela engibona ngayo ngathi ubhale Andiswa ngathi bowungahlelile ukubhalela isibani media mina ngendlela engibona ngayo. Kanjani? Ngiyaxolisa ukukujaja kodwa nje indlela engikuzwa ukhuluma ngayo bewungahlelele ukubhalela isibani media. Bowungahlelele kahle kahle ukucela lolu sizo olicelayo. Cha, konke ngibhalele ngoba ngicela ukuthi asule icala. Ikuphi okudidayo? Ngididiswa wena uqonda ukuthini mothi mhlambe i-T_V angayithola mase kuphuma uma wakho. Ukuthi mhlawumbe uma uyazi ukuthi i-T_V kephi. Mina ngiyazi ukuthi i-T_V kephi. Uma wakho ngaphela ngicela uye kombona noma niyaxhumana naye. Uhayi Angithi uyathathwa yena uma i-T_V. Ngeke kangazi ukuthi kephi. anganokunye uyakubona wena. I-fridge Ngiyakubona endlini ne-microwave i-fridge uyakubona. ne-microwave. Yeah. Yini pho ongambuza indaba i-T_V ukuthi ngiyakubona okunye i-T_V yabantu. Ngiyaqala kwakuzwa nokuthi u-T_V
wayithathe ne-TV. Mina ngabona i-microwave ne-fridge cha. Angisakuzwa mhlawumbe uyamuzwa uNozandile. Uyaqala ukuzwa ukuthi uyithathe ne-TV. Wena futhi kade Ngizwa manje usho kanjani pho usisi. ukuthi i-TV ayikho ngoba futhi uyaqala ukuzwa ukuthi Usisi uyithathe. uthe uthatha i-TV, uma wathatha i-TV, i-microwave, i-fridge. Ngase ngathi mina i-TV angiyazi, ngazi i-fridge ne-microwave kuphela. Kodwa hlampe uma uyazi ukuthi i-TV yephi. Mhlawumbe khona okuzwayo akushoyo. Ngiyamuzwa ukuthi uthini, kushuthi i-TV azange ayifice kuwo. Yena iloku akubonayo i-microwave ne-fridge. Uma wakhe owaziyo ukuthi i-TV ikephi. Kushuthi mina kuzomele ngihambe ngiyokhuluma noma wakhe angitshela ukuthi i-TV yami ikephi, bese ngiyahamba ngiyolanda izinto ukuze ngizokwazi ukusula icala. No, ngicanthi mina ngokwami isidingo sokuthi wena uyokhuluma noma wakhe asikho. Uyena ofahamba ayokhuluma noma wakhe ngoba uyena onenkinga yokuthi kufa kusulwe icala. Wena isidingo sokuthi uhambe ukhuluma noma wakhe angasikho. Uyena efahamba ukhuluma noma wakhe ukuze wena ukwazi ukuthi uma uthi uyalisula icala, usule icala, not ukuthi mina ngithi hamba usule icala. Nalapho akunankinga ngiyahamba ngiyobuza uma about i-TV ngoba vele mina odinga usizo ukuthi uma asulela icala. Enza njalo uhamba wena uyokhuluma noma wakho akutshela ukuthi i-TV ingakephi mese niyayiletha. Nihamba noyilanda lapho lezo zinto enayithatha ekhaya niyibuyise. Ngizobe sengiyakwazi ukuthi mina ngihambe ngisule icala. Engalidlulela uma wakho. Futhi sivumelana ngokuthini ngokuthi wena uzohamba uyosula icala. Yebo, ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiyosula icala bese bebuyisa izinto. Uma kwenzeka ukuthi usule icala bengayibuyisa izinto, ngeke usakwazi ukuyovula icala phela ngoba ulisulile. Ngeke ngiqale ngokuthula icala izinto bengayibuyisi. Yena akahambe ukubuza uma wakhe ukuthi i-TV ikephi. Bese ehamba wayifuna bayibuyise. Ngizobe sengiyakwazi ukuthi ngisule icala. Ngiyakuzwa. Uzozibuyisa impahla. Ngizoyibuyisa. Angazi i-TV uma ingekho. Kodwa ngizozama ukuthi ngibuze uma ye-TV. Ngoba hlampe uyazi ukuthi wayibekaphi. Mhlambe kusuka manje impahla uzozibuyisa nini? Ngizohamba ngiyobheka uma kusasa. Uthi nge-TV. Bese singaluka kusasa mase ngiyayiletha impahla. Ngiyamuzwa bese eyilethile impahla nami ngizobe sengiyasula icala. Balandeli uSibani Media, ngicanthi nani niyazizwela. Isitori samama owalahla imali esitokfela base bemphuce impahla. So ingane icelile iSibani Media andise ukuthi icela simkhulumele noZandile. Sicela kuyosulwa icala bafowethu. Ngoba uyasho inzansi ekhaya kuyabantu umzali engasekho and sekuzovulwa izikole ingane ngathi kade unengane encane leyo ngane kade uma wakhe. So uzoba nenkinga ukuthi abuyele esikoleni ingane angazi uyishiya nobani. So into isekutheni akubuye impahla ukuze kuhambe kosula icala. So noZandile uyavuma ukuthi icala uzolisula kodwa babuyise impahla. Inkinga ile TV engekho kodwa ke uAndiswa kusasa uthe uzoya kuma wakhe ejele ayoza ukuthi kwenzakalani. So sesivala ababukeli ngicela uAndiswa naye azikhulumele asho ukuthi usizakele ngokuza kwiSibani Media noma akasizakalanga. Engizocela kwena Andiswa ungenzeli amehla abantu. Umuntu osizakalanga ayikho inkinga. Umuntu usizakele futhi nalokho siSibani Media siyabonga. So ukubhalela kwakho iSibani Media Andiswa mhlambe kukhona lo uncedakale khona noma akukho. Ngincedakele ngoba ngikwazile ukukhuluma noZandile. Savumelana ngokuthi uzolisula icala nami ngizohamba ngiyokhuluma noma ejele ngendaba ye-TV. Ngibongile kakhulu. Hayi ngiyabonga nami. Mntanami Zandile ngiyabonga for ukuhlonipha kwakho. Sikuchithela isikhathi mhlambe kunezinto ezibalekile obongazenza. So nje ngibonga inhlonipho yakho. Ngiyabonga kakhulu. Babukeli beSibani Media siyabonga kakhulu. Siyabonga nje. Siyabonga for uxhaso lweni nisenzela lona. Bafowethu ngiyacela ni like bafowethu ni share lama video bafowethu. Ama comment eni bafowethu ngiyawathanda kakhulu. Ngobonga wamkhize bafowethu isana dlula inhloko.
Ningadinwa nangakusasa. Kuseyimina lo. Ngiyabonga.